Ekugcineni into abaseDubai seziyacacisa ukuthi hhayi cha yona ayikhandi ingxabano phakathi kwayo noBig Zulu futhi ayiqondile ukuthi imkhulume kabi njengoba abantu sebecabanga lokho futhi ayina-beef ne-Ambitious, ayizami futhi ukwehlisa isithunzi se-Ambitious noma-ke ukuyikhuluma kabi. Yona iphoyinti layo elokuthi imali eningi ayitholanga niksi kwimali eningi kuphela nje into eyenzeka ile mali ebihlale iyithola ngenyanga oku-3.7K. Okunye-ke cha uthi nje uyayibona impela le ngoma lena ikhande imfaxa yemali kodwa yena-ke uthola imali encane ekugcineni kosuku, kanti futhi manje uyena owenza ukuthi le ngoma lena ibe yingoma. Wase yabhala-ke futhi laphana esiqeshini asibhalile ukuthi cha into emhlukumezayo ukuthi nawe unamaphupho, uyafisa futhi ukuthi ashintshe isimo emndenini wakhe kodwa manje akwenzeki usebenzela emuva. Wathi-ke kungcono ukuthi-ke avele awuyeke u-music ahambe ayoy'hlalela ekhaya ngoba ayikho phela lento lena. Wabhala futhi wathi akusikhona okokuqala kwenzeka lokhu, sekuyisikhashana nje esithe ukubaningana nje kwenzeka lento lena kodwa-ke ebekezela. Wasethi hhayi cha usebonile ukuthi impela ngcono ahambe eyohlala ekhaya. Wathi uyaxolisa kakhulu kubantu, kubalandeli bakhe ngokuthatha lesi sinqumo kodwa-ke hhayi cha lokhu kuyamphoqa. Abantu-ke bathe nje ndoda hhayi udinga nje i-break, hhayi ukuthi uyeke u-music, udinga i-break uhile bese uyabuya-ke usubuya ngesinye i-strategy. Awu-subscribe lapho, danki.